Hey yo Mzansi, sengibuyile futhi as you all know umqondisi wabantu abangaqondile, umqondisi wegwegwe. This is Angisakufuni. I am here and I'm helping people. Nawe mawuthi uyalidinga usizo, ngolela ngwaneso umplele gore ke mang ning go tsagalang, and I will definitely pull up and help you out. I love you so much Mzansi, and njengoba ngenza le into lengiyenzayo ingoba ngifuna ukusiza nina ukuthi nihlukane nabantu abanihluphayo. Mawuthi usothandweni uthandana nomuntu and ufila ngathi yakukwatisa, hayibo breaka kulawo ma chain, King Change ufikile, feel free, mlahla lowo muntu. Angisakufuni with King Ginger. Mungaka subscribe, cela usubscribe njengamanje. My sister ngibhalelile uthi King Ginger, I need your help. Akwesiza ukuthi ukhala ngani. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, breaking up now. My sister, my what made you go to why the people that? Why the khona ingoma ethi mawuthi niyayazi ithi Mthuli se angagali ungamyeki oh bobo ithi Mthuli se angagali ungamyeki umntwana umuntu. Yabona kule show ungamthulisi noma esekhala ubomyeka ngoba siyalahlana la. My sister ngicela usondele usichazele nje ukuthi kwenzakalani. Mntakama unjani? Ngiyaphila futhi kunjani? I'm good. Mina igama lami ngu King Ginger. Usiseni bani igama? Sisingulungi Mbana eCape Town. Oh, Kapa Lotumo. Uphine Kapa unda uphine Kapa pha? Ngise Gugulethu. Gugulethu. Ukwenzani umjolo mntakama? Hey, umjolo uyanyanyisa futhi. Uyakunyanyisa. Uyanyanyisa. Eish. Talk to me. Kwenzakalani? Why usibhalelile and ufuna sikusize ngani? The reason why ndinibhalelile kunobhuti engithandana naye apha. Eish. Ubhuti uright, ufine, wenza yonke into, besenza yonke into, but lastly ubhuti seyantshintshela, seyingumuntu ofuna imali, udemand imali, yonke into ofana ukuthi mina ndimnikeza amamali, ndimnikeze everything, imali yokuthi ahamba yophuza nabangani bakhe, akanasi isikhathi sami nje. So wena nje into esikhona isikhathi sokuthi kufuneka imali? Imali nje, imali. Fana ukuthi mina ndimnikeze imali nje. Alisekho uthando kodwa into esihamba phambili imali. Imali, akasenalo uthando. Uqale nini ukuthanda imali? Uqale last year. Yeah. Uqale last year in December ndabona ukuthi unama changes now. Seyademanda imali kakhulu. Into bekade engayenzi at first, so now sechintshile ubhuti sengomunye nje umuntu ongamazi ukuthi yini ukuthi achintshe abe ngoluhlobo, but ebekade ngumuntu right. So you even wrote kwincwadi yakho ukuthi imali useyibiza ngegama manje ukuthi ufuna malini nini? Yebo kunjalo. Uya if whatever amali ayifunayo uyibiza ngegama. I remember last week ebethe mandim depositele i500. So fanele ukuthi ndim-deposit 100 just ukuthi yena ahambe yokonwaba nabangane bakhe. So yazi uyandihlupha. So wena usumtholile umuntu mhlawumbe omutsha ongayifuniyo imali njalo kuwe? Okwangoku angamtholi. Akamtholi. So what is it that you want to say kumuntu wakho ufuna ukumxelela ntoni xa ifika apha? Yazi ngidiniwe, ngidikiwe.
ndonele le relationship ndifuna ukumxelela ukuthi mayiphele into ebisidibanisa ngoba yonke lento ingemali. Nakhe yonke lento ingemali. Ingemali. Yeah, uboy uthanda imali. Thanda imali kakhulu. Eish. Thanda imali. Welcome. Awumlande lo mfana ebhasini. Akajampanga mara mawumxelele ukuba ucela kukhaphe uza kwi-interview akabanga nankinga. No. Okay, good shot. No, akeze sikhulume naye ngicela ungatshintshi yeah, uzomthola futhi umuntu oright, uzomthola umuntu ozosupporta wena hayi ukuthi kube uwe the other way around. Yeah, Nkosi. akeze wasanaye mfowethu. Hawu yo uye umali Shonja yami, how's it fit? Shap angahlala ngala. Ubani igama my brother? Ukwanele igama. Ukwanele. Ubani isibona? Okanyangane isibona. Oh, power my brother. Uma sister lana mfethu uyasitshela the way enithandana kahle ngakhona, na the way eniphethene kahle ngakhona wena ungathini oyithandayo ngayo? Into engiyithandayo ngayo my sister uyangithanda ne showcase. Uyanginika yonke into engiyifunayo njengomuntu onama needs. Oh, sure. But then my sister and nami ngiyamthanda my sister. Onathandana. Yeah, siyathandana futhi ngihappy mina ngalonto leyo. Uhappy ne? Sure. Okay, konke afuna ukukutshela yona kodwa naye uhappy. Mtshela. Kwanele ndingathi kwanele. Kunento endifuna ukuxelela yona. Kwanele. That's why ndibhalele la. Ndibonile lately ukuthi wena uyandiyuza, awusanithandi, awusenaso isikhathi sami, so uphila nabangane, so awusenalo ixesha lami, awuniki ineeds zami as a woman. Yeah. Awunaso isikhathi sami Kwanele, awunaso isikhathi sami. Awunaso. Mtshela isikhathi sami. Into ifuna kuma imali nje. So une demands imali nje awusebenzi unjalo kodwa uwazi imali ucayi wamfunana nemali ufuna imali ujolela imali nda uyimali le ATM working ATM le Cha bhuti uma kusima akusi ATM le but umuntu wami lona ngiyamthanda manje wayo lokho umfuna imali ngiyaxakeka mina mase ngitshela ukuthi ngidemand imali kanti wena uyidemand imali ufuna imali every day amafuna ukuthi ndimnikeze imali ngijikiwe mina ile nje mfethu ukushisa ndikiwe nguwe Kwanele umama ngiyalishisha isizolo mfethu nini ngizokuhlala ufuna imali akanaso nje vele isikhathi sami lo muntu lokho la igoli esuka eCape Town aningaqhuqudani ulokufuna imali wena ufuna nje imali kusenazo isikhathi sami kanathando vele kanalo ithando lami mtshele ukuthi yini into ofuna umtshela wena so into engifuna ukuxelela yona ke namhlanje Kwanele didikiwe nguwe Kwanele namhlanje Kwanele Cela into ibisidibanisa ngifuna ukuthi into ibisidibanisa mina nawe iphelile Kwanele mara lento songaze uzoyishalo phambi kwamakhamera khona ungekubuye ewe ndithi Kwanele cha usungaze ungale phambi kwamakhamera Kwanele ayikho enye into engizaphenda ndiyithethe Kwanele nje hawu unyaka wonke unithatha imali kuma sister unyaka wonke khona le mali bothi uzongifakela yona namhlanje ke na angisayi kufakela imali yes anisiyona ATM for what why menza ukufakela imali all the time fanele ukuthi ndikufakela imali but then ngizojika ngani ke angikwazi bangathina wonke sine option ungawari sister uyafuna sibuyele naye ngebus la sinithathe khona emakini or ufuna lo simgibeze simnike 50 rand agibele itaxi eBrio samfuni ansamfuni mnikeze 50 rand agibele uzothola 50 rand ukubele uzogibele eBrinja ya 50 rand ya ngo50 rand ansakufuni Kwanele nje ukuthi izokufikisa la uyakhona or ayikufikisa angeke ngifikise mfethu 50 rand lapho ngiyakhona so that's not my problem angikhathala ngisakhatha angifuni nje angikufuni nje umdlale kakhulu my sister mfethu angikufuni nje empilweni yami lento yenza mfethu usuyenza isikhathi eside lento isixabanisa ukudemand imali yebo into esihlukanisa imali akusekho masuthanda kunjalo Kwanele kunjalo awusekho uthanda awusanalithando lami into eyisoyifunayo kimi imali ndonele Kwanele nyandeni Kwanele uzwile Kwanele angiyamuza mfethu ukuthi cha yena akasangithandi akayi ukuthi asakuthanda asakufuni angisakufuni nje akasangifuni angisakufuni empilweni yami angisakufuni elifeni yami angikufuni endleleni yami kanje ufuna kube kanjani like umushisa unsamba ungamelanga wena imali yakhe lobuyidla
nale usayidimanda namanje mani usho kanjani manje mangiyidla imali yami ubuyifuna esidlangalaleni ubuyidla imali yami uyidla nabangani ya makuthi ubuyibeka phela hamba uyisebenzisa ke ansinasi isikhathi sakho ndonele angilahla kuphelile nje kuphelile kwanele nyandeni kwanele Kwanele. akulungile Kwanele. vele nami vele bese ngizitholela umuntu wami vele so right ke qhubekeka nomuntu wakho mfumeneyo ungiyeke nje ndisiphilele yom life okay manje ke like stress sami sokuthi mina sengivele emakhamereni manje ayondaba yami buyisa imali yami uba nje ungandibuyisa imali ngehlukana nawe buyisa imali yami buyisa imali yami yonke lesengandikunike yona buyisa imali yami kwanele buyisa imali yami buyisa imali yami buyisa imali yami udlale ngexesha lami ngabe ngiyavuma ukuthi akasakufuni uthathe lo 50 rand ubuyele kasi mara my plan andikufuni thatha isirani Zama ukufonela abantu bakini fonela abantu bakini ke bakufakele imali yokugibela namhlanje ngile license mfowethu ngalo muntu lo uzoyibuyisa naleyo license nguma ukuthi or esifonela abantu bakokwenu bakunikeza imali yokugibela angisakufuni ebomini bami kwanele ndithe kuwe kwanele ukuzokhala kwanele angisafuni udlale eqhithi ngexesha lami kwanele ungakhaliswa yilo hamba mara welcome hey mfowethu sukuma khalisa umuntu omdala wena ngakhali sister ungakhaliswa ingane mncane lo muntu uthi angakukhalisa ngavumi akhali welcome yakhali my sister mfethu ngicela ngcona yokhalela ebhasini sister ngicela ningakhali welcome akazwani nokunihaka zama ukumthulisa welcome zama mfethu ubhuti welcome zama ukumthulisa mthathe welcome mthathe mbambe mfethu mbambanani qina sister mbambe mfethu awubaveze bebambene mfethu welcome iyeke lento yenzayo uqinisa usisi buya mfowethu buya yeah lo sisi manje usekhaliswa ingane naye ngimthembe kanje nange ngasafuna ukudedela welcome umdedele phela sister yekela welcome kanti labantu wayibeyidalela welcome hawu lo sisinaye mfethu emdalanga kusekhaliswa ingane manje nalokho mfana sekulokhu uyifune njalo le mali kunane imali bekumele ayifake la angisakufuni ngathi sinenkinga guys yekani ukukhala mase kuzophela ishow welcome akana sikhathi senu take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, Cast. Welcome to Anti Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to inkinga usekhathele isena